Ngisela amademile engane ngizele ukukhuluma la. Usesi, ha, nami ngiyamsaba. Umsaba ngoba konje lutho. Kanti wena umsaba nje, ngabe nawe uyayeka. Mina ngimdala nawe sisi ngiyakuthuma nje. Umdala nje udale bani sisi? Ngimdala nje nginike ngibetha nawe. Yethatha kuthumela. Amala. Sawubona. Ngibona njani? Hawu wangiphoqa nje ngibingelela. Hayi ngiphoqa ngibuza ukuthi ungibona nginjani. Yo, okay. Ungisendela le gaming odlalayo. Usekhayeni bane Wi-Fi wangeda lutho. Abayikhokhelani i-Wi-Fi kule nyanga? Mhlawumbe ngikubuza nge-view one. Hawu, le ngane yaphoxana. Yabona-ke, fona network. Kafika wena nje ayisana network noma uyanuka. Hawu bo, nginuka ini manje ngoba ngigezile mina. Hawu, athi ngihambe ngendlini nje. Taking those days in shower and lala. Mama Tula. Yini wena? Wanjena nje ebusweni kwenze njani? Ish, asifethe ne-stress. Une-stress? I-stress sani umncane kangaka wena? Azine-stress umjolo yazi. I-stress somjolo? Yo wena, usuyajola manje wena, umncane kangaka? Ya, mfethu yazi, ebakhethile yazi. Wena yazi? Uhethe ubani wena? Ngenzeni? Esakufuna nje wena mangikhona uyasuza nje. Awusashidani nokushidana. Hayi, ubaba kade ezenza bosi. Akathi ngatshela ukuthi uze mawungenayo ithishu uzothatha ithishu lapha ekhaya. Manje futhi uyamlahla ngempela. Asingadlala it's over. Ngiyakutshela mfethu. Keka mfethu. Nje salento oyishoyo. Uhethwe ile ntombazane? Hayi shem. Ayikho into eshoyo wena awuhambe ugeza izitsha. Uhetheka ngoba namhlanje kuyigema lakho lokugeza izitsha ungazohlanya wena. Awufethu asihliziyo yami ibhlungu ngeke ukwazi ukugeza itshe. Ubuye uzogeza izitsha endlele wena. Ujwayele nemkhuba yakho oyenzayo ukuthi wenze ngazathi awukho right. Kufanele wenze umsebenzi yakho. Ubuye uzogeza izitsha. Ish.